Awu malume, Mbeje kunjani malume? Sanibonani weingane zakwethu. Hawu angisakwazi malume, awukungiculele nje, awungibheke ngimuhle kanjani. Awungincome malume, hawu ngagcina nento unconyo wena. Ubuhlo bungaka ngiyabuqala. Ubuhlo bungaka ngiyabuqala. Hawu kodwa wena malume, ave ulihluphile izwe. Malume, wagcina umtholele kodwa umakoti mhlazana uthi uyomfuna. Mangayitholela nje intombi engayongithathela iloni lapha eCapitec. Hawu kodwa malume ave uyithanda imali. Asike sibone wena njengoba nje ufuna umakoti ongayokuthathela iloni nje. Wena malume mongawini lotho nje. Mhlawumbe u10 million ungenzani nje ngawo wena malume? Mangangiwine nje ilotho ngovele ngithengele iCase abadlali ngibathekele nje abawu10. Yebo hayi bafana bakithi noma seningadliwa niwine nenzeni. Hawu kodwa malume ave ungasifuni sikheza ngo3-0 nje kuphela. Awusho lutho mthina malume kuyanetha kuyabanda sazobe ikhezi. Kodwa nayo malume iPirates iyadliwa malume ngiqamba amanga. Ngoba nje iPirate idliwa ngisho iSundowns yobuya kwimpofu nge28 izodliwa nje iqula otito bakhona basindwa ibhola kuze kuphela isikhathi bayachoma. Hayi kodwa wena malume uyahlupha nePirates futhi nayo uthi nje iyasangana. Hayi ngeke kodwa malume mina nje ngazalwa nezinye ekhaya kaMbeje. Hayi ngeke malume. Cha lona owazalwa naye usabesa kakhulu usaba ngisho ukuhlala na. Hayi ngeke ngempela malume uqinisile ngeke lo malume lo wena malume lo engazwelana naye ngiyasaba ngisho ukuhlala naye. Hayi kodwa naye malume wasithusa nje wazenza inuni manje indaba malume. Hey wena ayikelemze nje ungalinge mina ungikhulumela ibhobo anganganga mfana wami ngiyakutshela. Awu kodwa malume usungaze ungibize ngebhobo zenja pho. Zona zodwa nje zikhona engaka malume kodwa hayi kulungile. Awungizame phela malume mfethu yazi kade ngihola mhla ka25 angisenayo imali ngifuna ungiboleke u500 sokugibela. Wena ngoba uhola nge25 kuma nje ingasekho akafiki ngisho i28. Futhi i1 izofika unjani? Awu ngiyakucela malume u500 wakho nje bengizokubuyisela ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngize lapha ekhaya. Ngizonivakashela nje ngiye ngidilike ngizonivakashela nje nami. Khona imali engiyibekile khuleka wena malume. Engabe kwenziwa yini mawunyuka ekhaya ngoJanuary nemali singahlangani kahle. Uplan uthi yabo kulonyanga ngifuna ukudlala. Lo nyaka uyibhala izinto ozozenza uyibala. Uhole uthi angibone ngoFebruary ngoba vele ngisampitshekile kade kuDecember. Awu kodwa malume usungasho ungicisha u500 uzongibalela izinto ezingaka. Hayi nje nawe malume hayi kulungile kodwa wena malume wanjena nje uyazidla kodwa izinto ezimnandi oAtramel kanje no yogurt malume hayi ngeke wena phuma emotweni yami wani. Ngibuza umbuzo malume ngiphendula ukuthi nje phela abantu abambi abantu abangayidli Atramel nama yogurt ngoba ungicisha u500. Phuma emotweni yami 2. Phuma emotweni yami 3. Lela we malume ngisho ungabala uthi 1 2 uzofika ku500 mengithola u500 wami okugibela nje la kuwena malume ngoba ngiyacela ngizophuma emotweni yakho ngihambe finish and clear. Zaza kanjani? Phuma emotweni yami. Hayi okay malume mawusulwa kanje kulungile kodwa ngizokubamba ngoba ungicisha imali yokugibela.